Isimo sokukhuluma esithi umuntu ufunda aze afe siliqiniso. I have been observing this young man and I think the world is his oyster. Each time I see him, he is creating and increasing his wealth. What stands out is how he relates to other people. This has taught me that you can work for a certain entity and make a living. But if you want to go far, if you want to make a fortune, then you need to start networking. A very good example, however unpleasant, is that of the ANC, the African National Congress. Those guys can network. You can find a person who does not even have a grade 12, but that person will be a director in a certain office. Let me say, that may not be good in itself because there are people that are more learned than the one that occupies that particular position. But the point that I'm trying to drive home is that networking can take you far. Networking can assist you in creating your wealth and your fortune. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka ngombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Sizodingida umbuzo omude inkomba ophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Kodwa ngaphambi kokuthi sidingide lo mbuzo omude, ake siphinde sicubungule, sichaze, sihlaziye lokho esikufundile ekuqaleni ngoba sahluleka ukuthola isikhathi sokuthi sikuhlaziye, sagcina sixoxe ngomsebenzi womlandi kuphela. Ukukhumbuzana nje, sathi sinamaphuzu ayisithupha esifuna ukuwadingida. Ukujeqeza emuva, ulwazi lwaphambilini, indikimba yobuqhingi, umlingiswa oyisicaba, iqiniso nombono kanye ne-alushini. Ake siboneke, ulwazi lwaphambilini lusivezela ingemuva lomlingiswa osemqoka. Uma ungafuni ukuthi lisivezela ingemuva, ungathi lisivezela lisethulele umlando ngomlingiswa osemqoka. Umbhali usebenzise umlingiswa ongudokotela Thathezakhe Mdlalose ukusethulela ulwazi lwaphambilini mayelana nomlingiswa wethu osemqoka uBafana. Umlando ngoBafana noma ingemuva likaBafana limveza njengomlingiswa obukela abanye abantu phansi. Udokotela Thathezakhe Mdlalose uthi ngenkathi besafunda eManzimtoti Training College uBafana eliqoqo wayebabiza ngemisila, athi bayizinto ezithanda umdaka. Aphinde athi yibona laba abaletha izimbungulu emadumi. Ukuzikhukhumeza kukaBafana akugcinanga lapho. Nangenkathi besenyuvesi yakwaZulu, uBafana lona wayengafuni ukuhlanganyela nabanye abafundi noma nezinye izitshudeni. Wayesho ligcwale umlomo ukuthi laba banye abanawo amakhozi.
njengoba bengameji nje akazukuhlanganyela nabo okangubane ekosweni kwenyama ngasechibini lokubhukuda. Udokotela uze akuveze ukuthi wayecabanga ukuthi ubafana ungowaseGoli noma eLamontville nakoChesterville noma eMpithi ePietermaritzburg. Wamangala uma esezwa ukuthi lo muntu lo ngowasemaphandleni eMpaphala. Okungehlaba umxhwele ngalombhalo wobuciko ukuthi umbhali wayo uyakuveza ukuthi lesi senzo noma lesi sigameko singumlando osewadlula. Thina umlando osewadlula sithi ulwazi lwaphambilini. Siphinde sithi ngumlando ngomlingiswa osemqoka. Siphinde sithi yingemuva lomlingiswa osemqoka. Pheqa umbhalo wakho wobuciko uye ekhasini lika 108 ubone ukuthi kuthiwani laphayana esigabeni sesine kufundeka ngalolu hlobo. Uthi nje usabakhumbula abangane bakho bethi kithi zizofeyila zonke lezi zinto ezithi zizokwenza uform 4 besithusa sifika. Wena wawuliprefect elaliziqhenya lingakhulumisi muntu. Mina ngangithi wena ungowaseGoli noma koLamontville noChesterville noma ungowaseMpithi. Ngamangala ngizwa ukuthi kanti ungowaseMpaphala siwumoya munye. Noma sisongoye wawusazithwele mbomvu ikakhulu ngenkathi uthandana naloluya swazi lwentombi yaseGoli. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sidla inyama laphaya ngasechibini lokubhukuda. Wena nentombi yakho yaseGoli nenqaba ukwehla niye ezansi lapho kwakosiwa khona inyama. Wena wabiza omunye wangakini wathi makakulethele inyama khona laphaya phezulu. Wenqaba omunye wangakini. Wenqaba ukwehla uyocosha inyama ngubane ngoba uthi nina anidli nabantu abanjengathi abangenamakhozi nabangameji. Wena nentombi yakho nanimeja phela. Ngiyazi ukuthi lowo ngumlando osewadlula. Lowo mlando zimpande zokwenza kwethu ngubane. Uma ufuna ukulungisa umndeni wakho kuzodingeka ukuba wehle mfowethu, wehle kule nkabi yokuzithwala oyigibele. Lesi sigaba engiqeda ukusifunda. Ubonile yini ukuthi umbhali uwavezile lamagama athi ngumlando osewadlula. Ukuphinda futhi okwesibili lokho sithi ulwazi lwaphambilini. Sithi ngumlando ngomlingiswa omkhulu. Sithi yingemuva lomlingiswa omkhulu. Kulokhu esiqeda ukukufunda siphinde sabona ukujeqeza emuva. Sonke siyazi leli yisu lombhali lokuveza umlingiswa othile ekhumbula okuthile. Lana sivezelwa udokotela Thathezakhe Mdlalose ekhumbula besafunda esikoleni eMazimtoti Training College nangenkathi befunda ongoye. Ekhumbuza ubafana ngendlela ayezikhukhumeza ngayo. Siyayibona futhi indikimba yobuqhingi. Ubuqhingi buchaza impilo kayedwana. Abantu bathi bengumndeni owodwa
kodwa umuntu ngamunye ngamunye aphile impilo yakhe. Abantu bethi bewumphakathi owodwa, kodwa umndeni ngamunye uphile impilo yawo wodwa. UBafana uyakuveza lokho lapha ekhasini lika 109 uthi baxazula phakathi imisebenzi. Uthi lapha ekhaya kuhanjwa ngezimoto ezahlukene, nezincwadi zasemabhangi zihlukene, futhi bona nomkakhe uMamthimkhulu banabangane abehlukene. Lolu qhekeko uBafana uluveza naphakathi kwabo njengabazali nabantwana babo, o-Euthanasia noMelody. Uthi izingane zabo abahlanganyeli nazo ekudleni, ukudla kwakusihlwa noma yinini. Izingane zabo abadlali nazo, futhi yena okangubane onguBafana akabazi abangane bendodana yakhe. Kodwa umbhali uyakuveza ukuthi ngenhlanhla uBafana uyabazi abangane bakaMelody, oPatricia Davenport noMathalamchi Naidoo nabanye. Sesiyalibona futhi uqhekeko ezinganeni zakhe nomphakathi waseMlazi. Laba bangane bakaMelody akubona abesizwe somdabu noma abesizwe esinsundu. Sibona uBafana evezwa njengomlingiswa oyisicaba, akaguquki. Udokotela umtshelile ukuthi yena uthandwa ukuba abizwe ngesibongo sakhe kumbe isithakazelo, futhi unkosikazi wakhe angabizwa ngegama lakhe. Kodwa-ke uBafana uyaqhubeka noma ngabe esetsheliwe. Laphayana ekhasini lika 103 esigabeni sesithupha sizwa udokotela uMdlalose uthi kuBafana, ngiyafunda-ke, phela akuwona amagama lawo mbovu, yimifana kalo nami engingayazi nje, kodwa-ke ifana nawe nje mbovu. Wena unalobo bumuka nandwendwe esibuthola kuzifundiswa zakithi ezilengisa ubuzwe bazo okwamalulwane ezinkambisweni zezifiki. Selokhu ngenile la, mina ngikubiza ngongubane noma umbomvu, futhi umkakho ngimbiza ngoMamthimkhulu, kodwa wena ungibiza ngodokotela, futhi nomkami umbiza ngomegi. Yini nje leyo nto? Kwalani ukuba ungibize ngelikababa kaSiziwe noma ungibize ngesibongo noma ngesithakazelo sami? Laphayana ekhasini lika 105 singabala amahlandla amathathu lapho uBafana ebiza udokotela Thathezakhe Mdlalose ngodokotela. Engayingeni nje Sanhlobo indaba yokuthi ambize ngesibongo sakhe, ambize ngezingane zakhe noma ngesithakazelo sakhe. Balingani bam nani bafundi, siyayibona i-alushini ekhasini lika 104 esigabeni sokuqala. Kufundeka ngalolu hlobo, yebo, wangehlula umkami Dinangwe, njengamanje sengiphose ithawula. I-alushini ichaza ukusetshenziswa kwezimo zokukhuluma ezintsha. Kubalulekile ukuthi umfundi azi ukuthi zine izindlela lapho sithola khona i-alushini. Kodwa-ke ngoba umbhali wethu
uJC Buthelezi usebenzise kuphela indlela ethinta ukuvezwa kwe-allusion ngokusetshenziswa kwezimo zokukhuluma ezintsha kuphela. Sizokuma lapho. Okukodwa nje okufanele ukuba umfundi akuqaphele ukuthi lezi zimo zokukhuluma kufanele ukuba zaziwe yonke indawo. Akufanele zaziwe isigodi esithile kuphela. Yiziphi ezinye engicabanga ukuthi abantu bayazazi? Yilezi ezilandelayo. UNokuthula usebenza kwamalume noma uNokuthula usebenza kwagogo wakhe. Ngamanzi amancane lawo. Vuka uzithathe. Hayi phela lowo usenjeni. Ukuphonsa ithawula njengoba nombhali eseshilo. Iqiniso nombono. Iqiniso yinto esingenakuyiphikisa. Ngakho-ke it goes without saying ukuthi umbono yilokho esingakuphikisa. Ngenkathi umbhali eveza uDokotela Thathezakhe Mdlalose ethi, phela akuwona amagama lawo mbovu, yifanakalo nami engingayazi nje. Lokho kuliqiniso. Singaze siye kude kakhulu nje bakithi. Igama lomfana noma lendodana kabafana elithi euthanasia lisho ukubulala umuntu ngesineke nangomusa. NgesiNgisi kuthiwa phecelezi that is mercy killing. Lokho kuyigama nje wena uma ngabe ukubheka. Ukuphuma kancane nje embhalweni wobuciko. There are names that when you pronounce them, they sound so spectacular and beautiful. Njengegama elithi Portia. Lelo gama lelo liyisingisi lihle kodwa lichaza ingulube. Portia means a pig. Lesi sibonelo engiqeda ukusenza manje sifakazela ukuthi uDokotela Thathezakhe Mdlalose uma ethi lamagama akuwona amagama ayifanakalo uqinisile. Kodwa ngenkathi uDokotela eseqhubeka nenkulumo ethi, wena unalobo bumuka nandwendwe esibuthola kuzifundiswa zakithi ezilengisa ubuzwe bazo okwamalulwana ezinkambisweni zezifiki. Ngiyema ukufunda. Lawo mazwi lawo, leyo nkulumo leyo, lawo magama lawo angumbono akubona bonke abantu abafundile abaziphathisa okwamalulwana, abakhohliwe ngemvelaphi yabo, abakhohliwe ngendlela okufanele baqhube ngayo impilo yabo. Basekhona abantu ababambelele emasikweni, ababambelele enkambisweni yakwaZulu. Mlingani wami nawe mfundi, ngizocela ukuthi siqhubeke nokufunda. Sizoqalisa lapho sagcina khona. Kuqalisa ngalolu hlobo. Yini indaba kungathi umhlahlo usudla mina, kanti mina ngibona owakwami njengomuntu obhekisa izinto eceleni. Kungabe ngempela le mbedumehlwana emzini wami idalwa yimi? Ushaye khona impela mnumzane Ngubane. Uma wenza nje usushaya emhlolweni.
yiqiniso kuphela eliyosikhulula kuzinkimbinkimbi zezinkiyankiya. Ngiyathanda ukuba ngibuyele futhi kulesiya sicaphuno sikaPhawula. uPhawula uthi uthando aluzikhukhumezi, aluzigabisi. Kungabe unjani ngalapho mbomvu? Kunjani kuwe ukuzikhukhumeza? Kungabe sekwehla? Wo Dinangwe, ngiyethemba ufuna iqiniso. Uma kunjalo, kungathi thina nowakwami sibuthaka ngakuleyo ndawo. Musa ukufaka owakwakho njengamanje, ngoba ngiselapha wena kuphela. Ngizothi ngidlulela kuye, ngizobe sengikwelaphile wena. Indaba yakho yokuzikhukhumeza ngingeke ngavuma ukuthi yafika kwangubane nowakwakho. Mina ngikwazi kahle wena. Thina safika eManzimtoti Training College, wena uyiqoqo. Wawusibiza ngemisila, izinto ezithanda umdaka. Uthi yithi laba esasiletha izimbungulu emadomi. Wagwajaza ungubane, ekhumbula kahle ukuthi ngesabo isikhathi abasha bebenyukwa ngempela. Uthi nje usabakhumbula abangani bakho bethi kithi zizofeyila zonke lezi zinto ezithi zizokwenza uForm 4 besithusa sifika. Wena wawuliprefect elaliziqhenya lingakhulumisi muntu. Mina ngangithi wena ungowaseGoli noma koLamontville no Chesterville noma ungowaseMphithi. Ngamangala ngizwa ukuthi kanti ungowaseMpaphala, siwumoya munye. Noma sisongoye wawusazithwele mbomvu, ikakhulu ngenkathi uthandana naloluya swazi lwentombi yaseGoli. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sidla inyama laphaya ngasechibini lokubhukuda. Wena nentombi yakho yaseGoli nenqaba ukwehla niye ezansi lapho kwakosiwa khona inyama. Wena wabiza omunye wangakini wathi makakulethele inyama khona laphaya phezulu. Wenqaba omunye wangakini. Wenqaba ukwehla uyocosha inyama ngubane, ngoba uthi nina anidli nabantu abanjengathi, abangenamakhozi nabangameji. Wena nentombi yakho nanimeja phela. Ngiyazi ukuthi lowo ngumlando osewadlula. Lowo mlando zimpande zokwenza kwethu ngubane. Uma ufuna ukulungisa umndeni wakho, kuzodingeka ukuba wehle mfowethu, wehle kule nkabi yokuzithwala oyigibele. Uma lobu bubi buza ngami emzini wami, ngizimisele ukuba ngiguquke, ngithathe olunye unyawo. Konje ngingaqala ngaphi uma ngifuna ukulungisa amaphutha ami? Kunganjani ukuba uqale komakhelwane bakho, ubavakashele bonke, ukhombise ukuthi usuyabanakekela futhi uyabathanda. Kuhle uzazi zonke izingane zabo, wazi amagama azo kanye nokuthi zenzani esikoleni. Kuhle omakhelwane bakho bazi ukuthi umuzi wakwangubane uvulekile, nabo bangeza noma ngasiphi isikhathi. Wavula amasango omuzi wakho ngubane, ukuze izingane zomakhelwane zizodlala nezakho. Uma wenze njalo, uzobe usuyaqala ukuzithanda. Ingabe bazothini nje uma bengibona ngiya emizini yabo? Abazukusho ukuthi sengizokufa? Akunandaba ukuthi bazothini. Indaba esemqoka njengamanje
ukuba wena uzifumane ukuze wakhe kabusha umuzi wakho. Ngiyethemba ukuthi uyangizwa. Ngikuzwa kahle dokotela. Impela ngingathanda ukukwenza lokho. Kodwa phela enye ingxaki ukuthi umkami oh Jesus. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Make ngiphinde ngifunde. Kodwa phela enye ingxaki ukuthi umkami nje ngeke avume ukuba ngiwuvule umuzi wethu. Futhi nezingane zethu zingumsebenzi wakhe. Mina owami umsebenzi yizinja zami ezimbili. Asikaze sichazelane ngomsebenzi wezivakashi. Manje angazi ukuthi ngizomisa kanjani kuleyo ngxaki dinangwe. Phela bengithi usazoletha owakwakho. Kungeke kulunge ukuba ngikwelaphe wedwa ngoba umuzi wakwaNgubane ngowenu nobabili. Angikuvumi ukuba ngemukele ukuthi nina kwaNgubane niklazule imisebenzi phakathi. Abantu abashadile bafanele ukuba babe munye ngaso sonke isikhathi Ngubane. Ayikho lento yokuthi wena ubhekene nezinja, owakwakho ubhekene nezingane. Yimbudane yani nje lena ongitshela yona. Into sathi sishada sabona ukuba sibe ne-division of labor emzini wethu. Sabona ukuthi ngaleyo ndlela wokwenzeka kangcono umsebenzi. Nafika kanjani kuleso sinqumo Ngubane? Ingani kucacile nje ukuthi lokho uNkulunkulu akuhlanganisile makungahlukaniswa muntu. Kungahlukaniswa nayimisebenzi. Nina nifanele ukubambisana kuyo yonke imisebenzi eniyenzayo. Kusukela ekuphekeni, ekugezeni izitsha, ukuya ekugqokiseni izingane. Ngisho ukuzinabukelisa. Ngiyethemba ukuthi Ngubane lolu qhekeko alukho kuyo yonke into eniyenzayo. Akungithi fahla ngale division of labor ukuthi iqhamukaphi. Nami angazi kahle ukuthi sayithathaphi. Kodwa sabona nje sesivumelana ngayo. Sabona sesihamba ngezimoto ezahlukene. Sivula izincwadi zamabhange ezihlukene. Sesinabangani abehlukene. Uma sekonakele kanjalo kwakho Ngubane, phindela ekhaya ungenzi lutho. Ngize ngibone owakwakho. Angeza nini owakwakho? Angazi ukuba ngingazi dokotela. Angiboni ukuthi uzovuma ukuba eze lapha. Uma wena ungakwazi ukuthi umlethe, kuhle usisize dokotela. Ngiyazi mina ukuthi wena wokulalela ngoba umkami uyasangana ngezikhundla nabantu abakhulu abanjengani. Kulungile, luyeke kithi lolu daba Ngubane. Okwamanje angithandi ukuba ngikutshele izindlela zethu esizozisebenzisa. Kuhle kodwa uma wena ungamletha bese uyamshiya ukuze sikhulume naye. Angazi noma ungakuzama yini lokho. Uma kunjalo, thina sizobe sinowakwakho lapha kungakapheli izinsuku ezintathu. Sizosebenzisa ezethu izindlela. Sesobonana ngesonto elizayo ukuze sakha amasu amasha okukusiza. Wathi eqeda udokotela ukukhuluma kwakhala ucingo.
Wamangala udokotela ukuthi athole ucingo esenesivakashi. Umthetho wakhe wayengazemukeli izingcingo uma ephezu komsebenzi wokuhlola isimo somndeni. Abasizi bakhe babekwazi lokho futhi bekuhlonipha. Wathi elucosha ucingo walalela wathi, "Yebo, ngenhlanhla ngubane ngolwakho ucingo. Kungathi kunomlayezo ophuthumayo. Uma ufuna ukuluthatha laphaya esithe, ngingalusa khona." "Cha mfowethu, ngingaluthatha khona lapha. Anginazimfihlo engingazifihlela udokotela wami." "Yebo Maggie, kuvuma ungubane. Kungathi lo mbiko wakhe uyamethusa." Waqhubeka wathi, "Khuluma Maggie. Bathi wenze njani uYouthi? Ushaye wachitha nemoto kathisha, uMiss Hawkins? Uwuthole kanjani ukhiye wemoto? Ubemthume ukuba ayokwenzani emotweni? Oh Nkosi yami, yini lena engivelelayo? Kulungile, sengiyakhona esikoleni." "Bheka-ke, ngicela ukuba ungabatsheli ekhaya. Mina ngizophuma ngiyomcinga uYouthi. Akekho ekudeni. Makube ukhona nje lapha eThekwini." Waphendukela kudokotela thathe zakhe emdlalose ungubane wathi, "Icala lembula ingubo lingene edinangwe. Sekuvele indaba esikoleni. Kungathi uMiss Hawkins ubethume indodana yami ukuba iyothatha utho emotweni yakhe. Kuthiwa indodana yami ingene emotweni yashaya yachitha nemoto kathisha. Njengamanje ayaziwa ukuthi ikuphi, yenzani ngemoto kathisha. Angazi ukuthi lo mfana ungenwe yini." Wazulazula ungubane, izandla zisemaphaketheni. Ibunzi lakhe lase licwebezela. Ubonakala ukuthi indoda iyajuluka. Waphendukela kudokotela wakhe ungubane wasethi, "Kwenziwa njani uma kunje edinangwe? Angazi ukuthi nina nenze njani ngoba phela nihambisa nge-Division of Labour." "Bengithi usho njalo ngubane. Uma kuya ngamagama akho, kuhle utshelo owakwakho okunguyena owengamele indaba yezingane. Angithi kunjalo?" "Kunjalo khona, kodwa angikwazi nje ukumtshela umkami. Uzothuka bese etshela sonke isibhedlela, ashayele lonke itheku. Kungcono ngihambe ngiyomfuna lo mfana." "Kulungile, sala kahle dokotela. Ngisayocinga ngaseThekwini." "Konje kukuphi lapho oyocinga khona? Uma ucinga uzothi ucinga motoni, embala unjani?" "Angazi," kusho ungubane ehlala phansi. "Ukube wena ubuyimi, ngabe wenze njani dinangwe?" "Awubekekanga kahle lo mbuzo wakho. Uma ubuthe wena ungenze njani uvelelwa yinto enjena, ngingakwazi ukuphendula. Ngendlela obuze ngayo ngiyaxakeka." "Kulungile, ngitshele ukuthi ubungenza njani ukuba bewuvelelwa yilokhu." "Bengizoqala ngokuthintana nomkami ngoba siyabambisana kuzo zonke izinto. Sobabili besizoqala ngokubuyisela le nhlekelele kuye owasidala futhi okunguyena owazi zonke. Besizothinta amakholwa abemane noma abemathathu. Sithi nawo mawaye esiguqweni asicelise kowasenzayo ukuba sidlule kule ndawo, singazithwaleli sodwa lo mthwalo."
besizolithethisa idimoni, silikhiphe ngamandla kaSomandla, kuthi uma izinto zizimbi sizingenisa egiyeni likaSomandla, likaSomasu, likaSomusa, yena ongavumi ukuba unyawo lwabamaziyo lushelele. Ngiye ngidumale ngibahawukela abantu abafundile abafana nani ngubane. Nina niyilaba bantu akhuluma ngabo uPawula encwadini yesibili kaTimotheyu, isahluko 7. Uthi uPawula kukhona abantu abafunda njalo, kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Isazi kwezemfundo uBest encwadini yakhe i-Educational Research naye usho into efana naleyo uma ethi kunohlobo lokufunda olucija abantu bazi ngokumbalwa nokumbalwa kuze kuthi ekugcineni bazithole sebazi konke ngokungekho. Manje ukungazi kwakho ukuthi kukhona indlela yokuphuma kuzinkinga ezinjengalena ekuvelele kufana nakho ukungafiki eqinisweni. Thina esazi indlela besizoqonda kuyo, kuthi ngemuva kwalokho bese sithinta abangani bakhe umfana ukuze basitshele ukuthi kukuphi lapho angahle aye khona. Oh man, mina angibaza abangani bendodana yami, futhi ngingeke ngalokotha ngibikele abazalwane, bangaphuza ngathi amatiye, bethi ingane yami intshontshe imoto esikoleni. Mangethembe ukuthi le ndaba ayizukungena emaphepheni, kungcono ngihambe dokotela ukuze ngenze izaba laphaya emgwaqweni. Ngidiladilaye, mhlawumbe uCilo angathuka ezishaya endukwini. Kulungile, hamba kahle ngubane, sengathi ungaba nonyawo oluhle. Waphuma ungubane, wangena emotweni yakhe. Yasisuka Izithonto iya ngaseThekwini. Yathi lapho isiphakathi neTheku wazifumana elandela ezinye izimoto, kodwa engazi ukuthi ngempela uyaphi. Wathi nje eseku-West Street wayipaka imoto, wazibuka izimoto zindlula, kwaze kwacishe kwaphela ihora, ngiyaxolisa kuleyo ndawo, lutho indodana yakhe. Kwathi lapho esethi uyayisusa imoto, wathola amanqampunqampu ezindaba. Lamanqampunqampu abika ukuthi life ujuqu ibhobhodlelana ebelishayela budedengu, ngenkathi imoto ebelishayela inqubuzana nebhasi. AbakwaSidlodlo abaphikanga ukuthi kungathi lengozi yenziwe ngamahabulo, yize isiqiniseko salokho sasingakezwakali. Ekuzwa lokho ungubane wabheka kwakhe emlazi. Kukhona kuye ukuthi mhlawumbe u-euthanasia uyobheka ekhaya ukuze athathe izingubo uma inhloso yakhe kungukuphuthuma lapha eThekwini. Esesekhaya wabuza kuMaxakushe ukuthi akafikanga noma akalushayanga yini ucingo u-euthanasia. Walandula uMaxakushe. Ngemuva kwalokho baxoxa isikhathi eside noMaxakushe, embuza ngezingane zakhe emzimkhulu nangezihlobo zakhe lezi ezisemlazi. Wamangala uMaxakushe ukubona ungubane esesimeni sobuntu. Kwathi lapho ungubane esemtshela ukuba manje sekuphelile ukuba kwahlukaniswe imisebenzi lapha ekhaya,
Washo nokuthi kusukela manje uMaxakushe kuhle amtshele zonke izinto ezingahambi kahle lapha ekhaya ngoba naye ngubane ndini usekubona kungumsebenzi wakhe ukuba asize ekukhuliseni izingane. Wayekuzwa manje ungubane ukuthi ukuba yisibukeli emzini wakhe kuzingane zakhe kwakuzoba nomphumela omubi. Wathula uMaxakushe wangazi ukuthi kungabe yini esishintshile isimo lapha ekhaya. Wayengazitholi eyethemba lento eyayenzeka. Bathi besakhuluma wathi lacu ungubane wasephumela phandle wema ngasothangweni lukakhonkolo lomuzi. Wema phezu komgqomo kaDodi wasebingelela uGumede umakhelwane wakhe. Baxoxa isikhathi eside noGumede futhi bexoxa sabungani. Lobu bungani benza nokuba ungubane acele uPopo. Wajabula uGumede ukuzwa ungubane ecela utho kuye. Wasekha izigaxa ezintathu zikaPopo emnika wona. uGumede wamnxusa umakhelwane wakhe ukuthi athumele izingane uma edinga omunye uPopo noma nini. Waphindela endlini ungubane esenoPopo. Ukungena kukaNgubane noPopo kwenza ukuba noMaxakushe aqale ukumethemba. Lokhu kumethemba kwenza ukuba uMaxakushe athi, "Baba kaEuthanasia, niyangithokozisa uma usuyithatha indawo yakho kuleli khaya. Lokhu okwenzayo ukuba uxoxe nomakhelwane ngobuntu kuyancomeka. Sengathi kungathungeleka kwande Mbomvu ukuba uthathe indawo yakho ezinganeni zalapha ekhaya. Kuyozakha lezi zingane zikhule zisizwa isandla sikaBaba, zimbone eziqoqa noma zona okwamanje zothi uyazicindezela. Lokho yimvelo kungakwethusi. Zona izinto azihambi kahle neze lapha ekhaya njengoba wena uyisibukeli kule ndaba yezingane. UEuthanasia kade aphuma endleleni yokuba ingane eziphatha kahle. Izingane zabafana zidinga isandla esiqinile." Kwaba nokuthula uMaxakushe esazama ukufunda ukuthi kungabe lokhu akushilo kumphatha kanjani ungubane. Ekubona ukuthi ungubane wayekulangazelela ukuba ezwe ngezingane zakhe, waqhubeka uMaxakushe wathi, "Njengoba ngisho Mbovu, indodana yethu uEuthanasia kungathi iyeduka. Usehlala ngokukhononda njalo. Uma ngimthuma utho uyahumuza athalalise, atebelekise noma nje alikhiphe lokuthi ngeke akwenze lokho. Ngangithi ngokukhula nje kuzohamba kudlule. Manje sekuyacaca kahle ukuthi ayikho into ezodlula lapha. Manje ke angazi ukuthi singenze njani ukuba ingane ibe yingane ithumeke. Thina abantu abadala asizithumi izingane ngoba sivilapha, kodwa sikwenza lokho ukuyicija ingane, sicijela ikusasa nalo eliyoyithuma ukuba yenze izinto engathandi ukuzenza. Njengoba sengiyazi manje ukuthi kukhona lezi zinto, ngizozama nami ukuba ngibe namandla ngasekumthumeni ukuze kuthi uma ekhononda ngibone ukuthi ngingamgoba kanjani.
Injani intombi yami gogo? Intombi yakho kuseyingane lokho. Kuyaphambuka ngobungane babo. Kodwa kusalalela futhi kusethuka. Uma ingane isethuka kusho ukuthi usekhona unembeza. Noma eduka uMelodi wedukiswa ngumfowabo kokuningi. Njengoba nguwe othi mangikubikele konke ngabantwana mbovu, mangithathe leli thuba lokuba ngethule nale ndaba enkulu engiphethe kabi ngo-euthanasia. Khona bese ngithi ngizowuyeka umsebenzi ngoDisemba uma ngingatholi indlela yokuba siyilungise lento. Nakhu manje inkosi isihambele ngakimi. Ngibona kahle ukuthi inkosi bathanda bonke abantu. Awu, yini lena engaka? Ebesingakwenza ukuba uyeke umsebenzi sesazana isikhathi esedlule 10 gogo. Yini leyo engako esixoshela ugogo wabantwana? Phela nguwe owasikhulisela lezi zingane. Yona yinkiyankiya yendaba engingayazi nje ukuthi ngingayiqalaphi. U-euthanasia usengiqedile ngane yami. Emzini wami emzimkhulu sekulalwa kungadliwe ngenxa ka-euthanasia. Nami ngephuzile ukuselamela lesi simo. Phela u-euthanasia useyiqedile imali yami. Njalo ngenyanga ngithumela imali ekhaya. Izincwadi ngizibhalelwa nguye. Kusukela kule minyaka emine eyedlule, nguye yedwa osebhala izincwadi zami. Futhi nguye yedwa oziposayo nofunda izimpendulo. Nami ngakuvuma lokho ngoba nakhu kungekho okunye angenzela khona. Bengikuthokozela ukuyikhuthalela le ndaba yokubhala nokungiposela imali. Kuthe ngenyanga edlule ngezwa ukuthi kanti imali akayiposi yonke njengoba ngiye ngiyithumele. Ngendlela ethile enye imali uyazidlela u-euthanasia. Wowu, uthini gogo? Uthi u-euthanasia ukhwabanisa imali yezingane zakho zasemzimkhulu? Impela kunjalo mbomvu. Senginofakazi? Ngicela ukuphinde ngifunde. Senginobufakazi balokho manje. Kwathi ngenyanga edlule kwafika umadlungwane wangakithi. Nangu loya ongumthandazi kwa-A. Wangibingelela umadlungwane ngendlala ekhaya. Wangitshela ukuthi abantwana bathi ngithumela imali encane kabi. Ngakho esitolo abasavumi ukubanika ukudla ngoba bethi bayehluleka ukukhokha. Bathi bayangibhalela kodwa esikhundleni sokuba ngiyikhulise imali yabo iya ngokwehla. Yangimangaza leyo nto ngoba phela nami ngiyayikhulisa imali njengoba nani ningikhulisela lapha ekhaya. Okungiqeda amandla ngempela ukuthi nenkomo engathi abayithenge ukuze kwande inani lobisi abayithenganga futhi abayikhulumi nendaba yayo. Kanti ngokufunda kuka-euthanasia bayithenga inkomo. Ngithe sengizithatha izincwadi ezibuya ekhaya ngathi akangifundele zona zonke umadlungwane. Wathi ayikho incwadi ekhuluma ngenkomo eyathengwa. Awu gogo, ayikho incwadi ekhuluma ngenkomo? Phinda yikho mntanami. Ngithe ngoba
angikwethembi kahle ukufunda kukaMadlungwane. Ngase ngicela lona wakwabo uMelodi ukuba ake angifundele le ncwadi ekhuluma ngenkomo eyathengwa. Wehlulekile ukuthola incwadi ekhuluma ngokuthengwa kwenkomo. Esikhundleni salokho, uMelodi uthole incwadi ethi uma ngingayikhuphuli imali engiyithumelayo, kungahle kusho ukuthi uNangomso akaphume esikoleni ayobamba amatoho emathendeni kubantu abasebenza emigwaqweni. Ayosebenza emgwaqweni gogo, kubuza uNgubane ngokwethuka. Yebo, isho njalo incwadi efundwe nguMelodi. Ngiphuthume kuMadlungwane ngamcela ukuba angisize athumele indodana yakhe kwami. Ayitshele ukuthi angalokothi uNangomso ayeke isikole, imali iyeza. Kuchaza uMaxakushe, amehlo akhe ebheke phansi, ngakho usizi lwakhe lungasabonakali kuNgubane. Noma lwalungabonakali ngamehlo, wayeluzwa uNgubane. Lolu sizi lwalumdonsa uNgubane, lumkhipha kwelakhe lokungazi ukuthi ingane ikuphi nemoto yabantu. Waqhubeka uMaxakushe wathi, kungathi uMelodi umtshelile umfowabo ukuthi bengicinga incwadi ekhuluma ngokuthengwa kwenkomo, ngoba ngemuva kwalokho indodana yakho mntanami ayisangibheki, kuthi uma ingibheka kube sengathi izongidla ngamazinyo. Ngiyamangala ukuthi yimi manje esengisesiphosisweni okufanele ngidliwe ngamazinyo, kodwa kube kuyimi engilahlekelwe yimali. Kunzima mntanami, ngisebenza kanzima, ngisebenzela ingane zami emuva emzimkhulu. Pho ubuthuleleni sonke lesi sikhathi gogo? Bengingathule, bengizama amaso ukuba ngimtshele umkakho, nawe njengoba wazi akanasikhathi sami. Uthi ekhuluma nami ebe ephenya amabhuku. Ngenye inkathi uyangibiza athi asizoxoxa, bese vula le computer seyoqolozela yona elungisa ngokucofoza okuthile, kodwa abe ekhuluma nami. Ngenye inkathi owakwakho uyangibiza axoxe nami, kodwa abe exoxa nomunye umuntu ngocingo. Uthi yena akumhluphi ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Ngangingeke ngimtshele le ndaba owakwakho ngoba akanginiki isikhathi sokuba sixoxe singabafazi. Sixoxe nangendaba kaMelodi, naye odinga kabi ukuba axoxe nonina. Asiyishiye nokho indaba kaMelodi, sibuyele kweka-euthanasia. Yaze yalukhuni le ndaba ongitshela yona gogo. Angazi ukuthi kanti izingane zifunani. U-euthanasia unebhuku lakhe lasebhange esamthathela lona. Nyanga zonke simnika isamba semali ukuba ayifake ebhange. Izincwadi zasebhange zikaMelodi no-euthanasia zihlala kubo, zihlolwa ngunina ngoba nguye owengamele lezo zindaba. Angazi ukuthi le ngane ingaze intshontshe imali yakho gogo ngoba izoyenzani. Lonakele izwe gogo. Kahle ngane kaNgubane. Alikhizwe elonakele lapha. Yithi esonakele. Yithi esilahlekelwe ngubuntu bethu.
Mhla thina sabuyela kubuntu bethu, ziyolunga izinto kuthi nezingane zethu zibe nobuntu nozwelo. Ukukhala kwezingane zami, zilala zingadlile, zidla ngokwenana ukudla, kwakufanele kumthinte u-euthanasia. Akumthintanga nokho, waqhubeka nokuzavuna imali yami. Kule nyanga edlule ngithumele amarandi angama200. Zibongile izingane, zasho ukuthi zithole 120 ngokufunda kukaMadlungwane. Ngokufunda kuka-euthanasia, izingane zibonge amarandi angama200. Lokho kwenze ukuba ngibone ukuthi ngithi lapho ngiyifaka envelopini imali, u-euthanasia ayivule le envelope, ahoshe imali ayithandayo, bese efaka envelopini ingxenye yemali ethunyelwayo. Nguye futhi oselanda iposi lapha ekhaya ngoba ukhiye posi uhamba nawo. Uhamba nawo? Uhambelani nokhiye weposi? Wathi kufanele kube nguye indoda yakwaNgubane ukuze izincwadi zingaduki. Zithi uma zifika ezikayise, azibeke lapho uyise azozithola khona. Kanti nezabanye kuhle azibeke endaweni lapho ezozithola khona. Hayi ukuzishiya ziyimfumba etafuleni ekhishini. Sengiyabona manje ukuthi wayewenzelani lo musa wokusilandela iposi kanye nokuqikelela ukuba kube nguye yedwa umabhalane wami. Mangiphethe ngokuthi ngiyathanda ukusebenza lapha ekhaya, kodwa ngiyehluleka ukuba ngisebenzele emuva okwenkukhu ngaleyo ndlela. Ngiyidinga kabi imali. Mina ngisebenzela ibhodwe, ngashonelwa ngumyeni wami, wangishiya nezingane ezinhlanu. Ngithanda ukuba ngibufihle lobuntandane bazo uma ngisaphila. Ngizocela ukuba bakwaNgubane bangibuyisele imali yami kule mali abayibekela u-euthanasia ebhange. Ngizoyibuyisa yonke imali macakushe ungahlupheki. Futhi sizohamba nawe siyothenga le nkomo owawuthi uzoyithenga. Ngizozibheka izinkomo endalini, sihambe nawe ukuyokhetha leyo nkomo. Ngiyabonga ukuthi ungazise ngale ndaba. Ngizocela ukuba ungayikhulumi kuye u-euthanasia noma kubani ukuze ngiyiphenye kahle. Bese ngithola ukuthi lo mfana uyenzani le mali. Ngiyethemba ukuthi uyangizwa gogo. Sizokuma kancane ukufunda, sihlaziye, sicubungule, sichaze. Sithena namhlanje sifuna ukudingida ukuvezwa kwabalingiswa. Njengoba sibhala siphendula lo mbuzo njenge-essay, njengombuzo omude, sizobhala isihloko esithi ukuvezwa kwabalingiswa. Sisibhale ngoSonhlamvukazi bese seqa umugqa. Sesibhala igama elithi isingeniso ngoSonhlamvukazi. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Okokuqala, ubunjalo babalingiswa. Okwesibili, izinhlobo zabalingiswa. Okwesithathu, izindlela abalingiswa abavezwa ngazo. Ubunjalo babalingiswa buchaza ukuthi umlingiswa unjani uma eseke wakhuluma noma
wenza okuthile. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa zine. Okokuqala, kunomlingiswa omkhulu oyedwa. Okwesibili, kunabalingiswa abancane. Okwesithathu, kunabalingiswa noma umlingiswa oba yisicaba. Okwesine, kunomlingiswa oyindilinga noma abalingiswa abayindilinga. Kuyenzeka-ke yize umlingiswa emncane eyindilinga eyisicaba, lowo mlingiswa lowo sithi ubalulekile ngoba uyayikhulisa indaba. Kuphinde futhi kube nabalingiswa abancane abayisicaba, abayindilinga, kodwa abangabalulekile kwazise abayikhulisi indaba. Ziningana izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Eyokuqala, bavezwa ngamagama abo. Eyesibili, ngezembatho noma ngezembatho zabo. Eyesithathu, bangavezwa ngabanye abalingiswa. Eyesine, bangavezwa yinkulumo yabo noma ngamazwi abawashoyo. Eyesihlanu, bangavezwa izenzo zabo. Mlingani wami nawe mfundi, sengiqedile ukungenisa i-essay yami noma umbuzo mude uphawu lokuhlaziya inkomba ethi ukuvezwa kwabalingiswa. Ngizokweqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba ngosonhlamvukazi. Ngokomyalelo wombuzo kuvamise ukuthi ohlolwayo aphendule ngabalingiswa abahlanu. Sizothatha umlingiswa ongubafana, sithathe uzithelile nohlanganisani, sithathe uvelemseni kanye noBen Martin. UBafana ungumlingiswa odudwa yimfundo yakhe. Useyikhohliwe nemvelaphi yakhe. Ungumlingiswa ongenabuntu, ongenanhlonipho. Utshela umalume wakhe ukuthi umane wavumbuka okwekhowe angayenzanga i-appointment. Ubhaklaza isicaba. Uxosha uninalume wakhe ucele okomgodoyi. UBafana ungumlingiswa odelelayo. Uchaza abantu basemakhaya njengabantu abangasile, abangenangqondo. Uveteza ngesingisi athi, nothing important, just rural mentalities with their complexities. UBafana ungumlingiswa oyigwala, wesaba umamthimkhulu. Uyakhwela uyazehlela kuyena ngabantu basemafamu. UBafana ugoqana okweshongololo azithulele. UBafana uyikhukhunathi. Umnyama ngaphandle, umhlophe ngaphakathi. Ungumlungu mnyama. Lokho sikutshelwa ngumlingiswa onguBen Martin. UBafana uyilulwane. Sitshelwa ngumlingiswa ongudokotela Thathezakhe Mdlalose. Mlingano wami nawe mfundi, uma ngabe uthanda, ungalibhala-ke igama elithi Ubunjalo bomlingiswa, ulifake kubakaki. UBafana uwuhlobo lomlingiswa omkhulu, ovelele, osemqoka ngoba zonke izigameko zigxile kuye. Ubalulekile futhi ungumlingiswa oyisicaba ngoba akaguquki. Simbona engafuni ukuthatha izingane zikaLinono. Akukho lapho kuvezwe khona enovelini lapho agcine ezithathe khona. Uyaluthanda ucingo, uhlala ocingweni noma ngabe usemzini wakhe noma ngabe usemotweni yakhe. Mlingani wami nawe mfundi,
Uma ngabe uthanda ukubhala igama elithi izinhlobo zabalingiswa ekugcineni kwalokhu wamukelekile, bese lawo magama uwafaka kubakaki. Ubafana uvezwe ngezenzo zakhe, nangamagama noma inkulumo noma amazwi akhe. Ubafana uphikisana nomalume wakhe uCele, kubangwa izingane zikaLinono. Ubafana uthi izingane zikaLinono aziwona umthwalo wakhe ngoba nguLinono owavumela abafana ukuba bamnukubeze. Akakushayi indiva ukuthi lezi zingane ziyamdinga. Akakushayi indiva ukuthi lezi zingane ziyagula, zinesifo ungomile. Akakushayi indiva ukuthi impi YaboMdabu Isethunjini. Ubafana unendaba nezinja zakhe. Uma zike zathi nje ukugula kancane, wehla enyuka nazo eqonde kodokotela bezinja. Unendaba nezimoto zakhe kanye nesimo somnotho esikhombisa uphethiloli okhuphuka njalo. Ubafana ungumuntu omnyama, ompisholo, onsundu, kodwa akazimbandakanyi nabantu bebala elifana nelakhe. Izingane zakhe zifunda edolobheni ngoba imfundo yasemalokishini uyithathela phansi. Uthi othisha basemalokishini abafundisi, into abayaziyo imibhikisho. Nasesontweni uhlanganyela nabelungu, usonta eSt Andrews ngoba ethi abantu abamnyama bathandaza indendende, isonto labo lingena lingaphumi ngoba kwasikhathi sokuphuma asaziwa. Uthi kwelakhe isonto kudlalwa i-organ futhi kushunyayelwa ngokusetshenziswa kobuchopho. Uthi akayihambi nemihlangano yasemphakathini ngoba abantu abamnyama abasazi isikhathi, abasigcini. Ubafana noPopi baphila impilo yobuqhingi. Omunye nomunye uphila impilo yakhe. Banezincwadi zasebhange ezingefani. Banezimoto ezingefani, bathela emagalaji angafani uma ngabe bethela uphethiloli. Omunye unakekela izingane, omunye anakekele izinja. Abadlali nezingane zabo, ababazi nomakhelwane babo, okuchaza ukuthi abavakashelani nabo. Mlingane wami nawe mfundi, uma uthanda ungawabhala amagama athi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa, uwafake kubakaki. Okwesibili, ngizokuma lapha ngomlingiswa ongubafana ngoba sisafunde kusukela esahlukweni sokuqala siye esahlukweni sesikhombisa. Okuchaza ukuthi kuningi okusasele ngaphandle kuzo zozintathu lezi zihlokwana. Esokuqala esithi ubunjalo bomlingiswa, esesibili esithi uhlobo lomlingiswa, nesesithathu esithi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Umlingiswa wesibili nguhlanganisane. Uhlanganisane ungumlingiswa oyifunda ivaliwe. Ungumlingiswa ozimiselayo. Uhlanganisane uya esikoleni phakathi neviki ayofunda. Ngemuva kwesikole ahambe aye emajalidini abelungu afike enze umsebenzi wengadi. Kuthi ngehora lesihlanu ahambe ayoqoqa abuthe amankowankowane emihosheni nasemagangeni, ayithathe ayithengise. Ngemigqibelo nangamasonto
Uyahamba ayothwalela belungu izinduku zegalofu. Imali ayithola lapho uyisebenzisela ukukhokhela yena nowakwabo uzithelile esikoleni, aphinde athenge nomfaniswano wesikole noma izingubo zesikole. UHlanganisani ungumlingiswa oyihlelayo impilo yakhe. Uyazi ukuthi kunezinto eziletha injabulo yesikhashana nezinto eziletha injabulo yengunaphakade. Yingakho nje engathathwa udumo lwama-CDs abaculi abanjengoTeddy Pendergrass, oStevie Wonder, oBrenda Fassie, iSankomotha nabanye. Kodwa-ke azinike isikhathi sokuqoqa izincwadi zokufunda ezithatha emgqonyeni kadoti ukuze zimsize azokwazi naye ukukwitiza akhulume isiNgisi nesibhunu. Mlingani wami nawe mfundi, njengoba sisafunde isahluko esisodwa nje okuyisahluko sesithathu lapho umbhali ekhuluma khona ngoHlanganisani, ngicabanga ukuthi lokhu kwanele. Usungabhala-ke kubakaki uma uthanda uthi ubunjalo bomlingiswa. UHlanganisani uhlobo lomlingiswa omncane kodwa obalulekile, uyayikhulisa indaba. Kukhona ubudlelwano phakathi kukaHlanganisani njengomlingiswa omncane obalulekile kanye nendikimba yemfundo. UHlanganisani uyafunda azimisele esikoleni. Yingakho nje ebaqwaqwada emakhanda osikhumbuzo nawo zenzele. UHlanganisani uvezwe ngezenzo zakhe. Ubuhlungu bokuba yintandane bamgqokisa insimbi uHlanganisani, bamenza wangaba nendaba nezinto ezingenamsebenzi. Yize abafana afunda nabo bametha amagama anezici, bambiza ngokuthi ungungajana ngoba esebenza engadini, bathi ungungubondala ngoba embulelwa izingubo ezindala ngabakwaStevenson. Bambiza ukuthi ungubhayisikili ngoba wathenga ibhayisikili ukuze akwazi phela ukwenza yonke lemisebenzi ayenza ngemuva kokuphuma kwesikole. Wayekwazi ukuqondisa izigwegwe zamantombazanyana angasile, ayembhalela izincwadi zokumeshela. Ubevele athathe ipeni elibomvu amake leyo ncwadi leyo. Ayikho nayinye intombazana eyake yathola ngaphezulu kuka-21%. Ngemuva kokumakelwa, intombazana ibizokwelulekwa ukuthi mayizinike isikhathi esiningana emsebenzini wayo wesikole. Mlingani wami nawe mfundi, okwanamhlanje ngizogcina lapha, kodwa-ke yazi mfundi ukuthi uHlanganisani uvezwe njengomlingiswa olifuzile igama lakhe. Uyazihlanganisa izinto. Kodwa-ke namhlanje angizukwenaba ngichaze ukuthi umbhali usho ngani, njengoba sisafunde kuphela safika esahlukweni sesikhombisa. Umlingiswa wesithathu nguVelemseni Ngcokovane. uVelemseni ungumlingiswa ongababheki abelungu emehlweni. Akawahlanganisi nje nempela amehlo akhe nawabelungu. Ungumlingiswa odidizelayo, othunyiswa okwengane encane. Ungumlingiswa oyidlozi lale firm yakwaJeffrey Wilson and Sons. Waqala ukusebenza ifirm isaqala, ochaza ukuthi uyahlala emsebenzini. Ungumlingiswa owamukela lokho anikezwa kona. Wamukela igama okungelona elakhe,
Yena unguvelemseni ngcokovana, kodwa wamukela igama elithi Williamson ngoba abelungu bengakwazi ukubiza igama lakhe. Ungumlingiswa owamukela onke amagama lawa. Wamukela negama elithi Madala. Mlingani wami nawe mfundi, uma uthanda-ke ungabhala kubakaki ukuthi ubunjalo bomlingiswa. UVelemseni ungumlingiswa omncane kodwa obalulekile. Ukubaluleka kukaVelemseni njengomlingiswa omncane kunobudlelwano kanye nendikimba yemfundo nemfundiso. Imfundiso yakobelungu yilena ethi ubaba nomama omdala kodwa omnyama ngokwebala akahlonishwa. Ungambiza ngoboy noma ngogirl ngoba engelutho. UVelemseni ungumlingiswa omncane obalulekile oveza ubudlelwano phakathi kwakhe njengomdlali kanye nendikimba yenhlupheko. Akakaze wathatha iholide selokhu aqala ukusebenza. Lokho kufakazela indikimba ethi impi YaboMdabu Isethunjini. UVelemseni uvezwa ngabanye abalingiswa. UBill Wilson uveza uVelemseni njengomlingiswa oyinhlekisa. Umqhathanisa noBafana. Uthi izingane zikaVelemseni zifunda noma zafunda ezikoleni zasemalokishini kanti ezikaBafana zifunda edolobheni. UBill Wilson uphinde amveze njengomlingiswa ohaqwe zinhlupheko, ongakwazi ukuthula empilweni yakhe nasemphefumulweni wakhe njengoba izingane zakhe zazimhlupha, ebizwa njalo esikoleni ukuzoqula amacala ngoba umfana wakhe wokuqala wagcina ehlala ejele sekuyikhaya lakhe. UBill Wilson uphinde aveze uVelemseni njengomlingiswa ogqilazekile. Usesebenze iminyaka engama-42 kodwa akakaze wahlaba ikhefu wathatha iholide njengabanye abalingiswa. Uncamela ukuba anikezwe imali. Mlingani wami nawe mfundi, uma uthanda-ke usungafaka phakathi kwabakaki igama elithi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Mlingani wami nawe mfundi, kunabalingiswa ababili, uZithelile kanye noBen Martin. Laba balingiswa saxoxa ngabo ngenkathi sidingida umbuzo omude othi umsebenzi womlandi. Bese uma ngabe usuxoxa ngabo, uhlele ngalezi zihlokwana ezintathu: ubunjalo bomlingiswa, uhlobo lomlingiswa, izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Uzothi uma usuqedile ukwenze njalo bese weqa umugqa ubhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Ungakhohlwa-ke isiphetho uvo lomfundi, uvo lalowo muntu lowo ohlolwayo obhala leyo eseyi. Ukuze uphethe kahle uvame ukuthi ubuyele phezulu embuzweni uphinde ufunde ukuze umbuzo lowo obuziwe ukufunze ukuthi yimaphi amagama ongawasebenzisa ukuphetha i-essay yakho. Bengingaphetha ngalolu hlobo: umbhali uphumelele ukusethulela ukuvezwa kwabalingiswa. Wabaveza ngobunjalo babo, ngezinhlobo zabo, kanye nangezindlela zokuvezwa kwabo ezithinta okulandelayo: amagama abo,
izembatho zabo, amazwi abo, izenzo zabo, nokuvezwa ngabanye abalingiswa. Ngiyabonga balingani bami, ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi isiZulu Grade 12 Intervention, eyesibili ithi isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesithathu ithi isiZulu File The Chat Room. Niyathanda.